i-DA, i-ANC, wona amaqembu kuphela la eNingizimu Afrika engaphathwa yilona ngubani. Anyone can lead, but that organization still exists. Am I lying? No. Ucabanga ukuthi iyayenza isenze lento ye-IP ukuthi ikwazi ukuthi ibe nomuholi omsungulwayo osahamba ngisho emhlabeni, umntwana waphinda angene owasenzela okuhle, kodwa bangamethemba umuholi wabo ophilayo, bazi isithombe sakhe basimatanise nomuholi ongasekho. Lokho kukhomba khona ukuthi cha, iqembu nje lomntwana waphinda ngene. Laba abanye i-manager. EFF, do you think EFF can ever survive without Julius Malema? Never. I saw. Noma ngabe ubani ophatha after lobuye Julius Malema ebhizi ebulala nje, uyofana ne-manager noma ne-shubshwata interfere. EMK can ever survive without Jacob Gedleyihlekisa Zuma? Never. So amaqiniso lawo ufuna niwazi njengomphakathi, i-ANC ne-DA kuphela ongathatha ngisho uMadlebe lo misokolo kwatsha lo phala lokuthiwa uGezani umthatha umbeke ukuthi uyeke somongameli wekunjani. Manje lenzondo ebhekiswe kuCyril Matambela Ramaphosa engaka ebe engaphuma noma yini as a president of the ANC, I hear the sense to me, because it's the only movement that can lead by anyone that is not built around one humanity. It's unfair.